Baningi nje abantu balobe bathi ngokubuze ngendaba kaCwecwe, bathi justice for Cwecwe, ingane encane engazi lutho ena 7 years old. Since for the past month eMzansi kukhulunywa ngayo, kunento eziningi nje ezixoxwayo ngalo lolu daba noma ngayo le case yakaCwecwe. Wena ungathanda ukuthini ngalolu daba? Sibu, into engizoyisho ngoCwecwe ukuthi I did send a public message, ngathi ngicela ukuthi umama kaCwecwe eze kimi. Mayiza kimi umama kaCwecwe, let's discuss this thing. Kukhona into esingayikhipha engafuni i-social media, efuna umama kaCwecwe, that will shock South Africa. And umama kaCwecwe did phone me. Ngikhulumile nomama kaCwecwe. Uma ngikhuluma nomama kaCwecwe, uwumuntu obhizi emsebenzini kakhulu, but she has promised to come. Who knows, she might come manje njengoba siwu-Good Friday. She might come maybe enkonzweni makathola i-chance, but ngisamlindile. And what I've discovered is, hayibo, uCwecwe umshanami. How? Not okokudlala, blood, blood, mshanami wakithi. Angithi abantu bahlala bethi angiyiZimbabwe. UCwecwe, umama kaCwecwe, she's family, family yami, family, family, family ekhaya waseMount Frere. Yena, bona basemhlotsheni, uMachiya, uMamtolo. Thina sibaseMount Frere izinto, but emhlotsheni ukulomama wami. So aba family yami. So whatever that I will be doing, sengenzela umshana wami ukuthi justice ibe khona for yena. Angifuni ukutshela manga, Sibu. I will be honest kuwena. Lento kaCwecwe yathi ngena for umntwana, ingithole ngikuleya pain yalento eyenzakalayo kimi. I didn't believe it because ngiyithathe ukuthi ish, sekuyilento futhi efana neyami, shuthi bafuna ukushaya lo muntu lo. Angithi uyakhumbula yathi mayivele kwathiwa uprincipal ufuna ukushaya uprincipal. After a while ngithi, "No man, lento ake ngiyisukumele." And nangempela bangifonela umamakhe nosisi wakhe, so we are talking, siyilungisa as umndeni. Manje sekuwumalume manje olungisela abashana bakhe. Sizobona, kodwa egcineni iqiniso nizolithola. Just wait and see. Abantu, they must be patient. Ikhona into esiyilungisayo, sizobuya nayo ku-social media seyilungile.